Ababukeli bayithumelile imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Msasazi yingxaki lento yasi esisifo iCoronavirus. Kodwa mna hayi ndixhobe ndife amacala asoze ndifumane. Inkinga lento yegciwane leCoronavirus. Njoba selifikile lapha eSouth Africa nje. Abantu kumele bahlale baqaphile. Mawuzizwa nje uthi usukhwehlela isikhathi eside ukhwehlela isikhathi eseqile vakashela umtholampilo. Yabona manje kubi mokuthi lesi sifo lesi ngampela sesingenile la eSouth Africa ayingeke. Singazama thina sabazali ukuthi sigweme ngokuthi sigeze izandla ukuhleze uclean nje. Kodwa manje yazi inkinga izoba seyinganeni zethu especially lezi ezima crash zona zazilutho. Bathathe noma yini bayifake nezandla basifake emlonyeni. Nginodadewethu abancane ngiyabatshela ukuthi mabekhwehlela bazama ukuthi bavala umlomo ngethishu mhlambe noma befinya bathathe ithishu bayifake emgqomeni